Sami lapho khona ngikhumbula nakancane nje Ilomphupe lona waphupha shem Ilomphupe lona waphupha shem Naleli soka lakhe athi imfene ivele skotene Naleli soka lakhe athi imfene ivele skotene Naleli soka lakhe athi imfene ivele skotene Sekungani ningashadi ukuze ntole ingane ezimbi njengani Lemphuphe lena Sekungani ningashadi ukuze ntole ingane ezimbi njengani Lemphuphe lena Phela mina ngangephethe kahle mama ukucwebezela Phela mina ngangephethe kahle mama ukucwebezela Ngibingelele ezweni sonke sikaphunga noMageba lo bingelela njengamanje uphathiza umfana kaNtuli le phezulu eMelmoto entembeni ekuthuleni isigodi la ngiqhamuka khona umfoko kaDundu uphe umgawa weyapha umuntu efakile uhamba nengane nje ubunini babesho lapho babehamba nami ngindoda nokuqala ke kuyena mina bafowethu ngithi ake nginethulele nansi ingoma ka2020 ngibhalile lapha bafowethu ngacula nangozikhandla futhi bafowethu njengoba nazi nje nani ukuthi uphathizwe unyaka nonyaka uyakhipha ingoma futhi ebamnandi idlalwe enkalo zonke iSouth Africa yonkana bafowethu bese ngibonga neqhaze nalibamba kule ngoma enganikhiphela yona ngonyaka odlule leyayithi yiyo leyo pause ngizocela ukuthi bafowethu niphinde ningiphi support futhi kuyo le ngoma lena enginikhiphela manje ngamanje ethi X yami mina wami umculo uthe ukuhluka ngoba ungena ngehlaya yonke into engisuke ngiyenza mina iba nehlaya phakathi akekho umuntu othanda ukuthi ngahlale yena esosizini ekhala wonke umuntu uyalijabulela ihlaya so iyona ndlela engidla ngayo mina kwabanye abaculileyo nengihluke ngayo Phela mina ngangephethe kahle mama ukucwebezela Phela mina ngangephethe kahle mama ukucwebezela Yeah so bafowethu ngizocela ukuthi niphume ngalo zonke nithole le ngoma uma iphuma nje kuyo lenyanga lena esikuyona njengamanje izotholakala kuzo zonke izinkundla zokuxhumana so bese i-downloada laphana izotholakala wonke ama-streams laphana ku Spotify, ku Deezer, iTunes njengoba nazi nje nani ukuthi umculo wethu thina amaqhawe siye sikufake laphana ukwazi ukuthi niwuthenge online ngizocela ukuthi bafowethu ongaboni kahle ukuthi ukudownloadwa kanjani eze kimi mina ngumfana ongenankinga nje ngiyokufundisa ngutshela ukuthi thinta lapha uthinte lapha nalapha bafowethu sengehlela ngezansi nje ngibonge kakhulu isupport enisanginika yona njengamanje nidlala ama video ami lapho nijabule emakhaya bafowethu ngiyabonga wapho bathando ay
wakho